Truly God is good to Israel, to those who are pure in heart. But as for me, my feet has almost stumbled. My step had nearly slipped, for I was envious of the arrogant when I saw the prosperity of the wicked. For they have no plans until death. Their bodies are fat and sleek. They are not in trouble as others are. They are not striking like the rest of mankind. Therefore, pride is their necklace. Violence convert them a garment. Their eyes swell out through fatness. Their hearts overflow with follies. They scoff, speak with malice. Lofty, they threaten oppression. They set their mouth against the heavens, and their tongue struck through the earth. Therefore his people turn back to them and find no fault in them. And they say, how can God know? Is there knowledge in the Most High? Behold, these are the wicked. Always at ease, they increase in riches. All in vain have they kept their heart clean and washed my hand in innocence. For all the day long I have been striking.
and rebuked every morning. If I have said, I will speak thus, I will have betrayed the generation of your children. But when I thought, how understand this, it seems to me a wearisome task. Until I went to the sanctuary of God, then I discerned their end. Impela uNkulunkulu umnene kuIsrayeli kuba banenhliziyo ehlanzekileyo. Kepha mina izinyawo zami zicishe zakhubeka. Kwaba kancane kube izinyathelo zami zishelele. Ngokuba ngaba nomhawu ngabazidlayo lapho ngibona ukubusa kwabantu. Ngokuba banabuhlungu ukuze kube sekufeni kwabo namandla abo aqinile. Abahlupheki njengabanye abantu, abahlushwa njengabanye abantu. Ngakho-ke inkolo lingumnaka wabo, indluzula ibembesa njengengubo. Amehlo abo aphinqekile ngokunona, imicabango yenhliziyo yabo iyachithile. Bayaqolodela ebubini, bakhuluma ngokukhahla, bakhuluma bese kuphakamile. Umlomo wabo ophakamisele ezulwini, ulimi lwabo luhambele emhlabeni. Ngakho-ke isizwe sakhe sibuyela lapha, amanzi amaningi bazincela wona. Bathi, uNkulunkulu wazi kanjani na? Imbala kukhona ukwazi kophezu konke na? Bheka, labo bayiba babi, bazinza njalo bandisifundo. Impela ngiyihlanzele izinhliziyo yami, ngahlamba izandla zami ngingenacala, ukuba ngahlusha usuku lonke. Uma bengithe ngizakukhuluma kanjalo, bheka ngabe ngisikhohlisile isizukulwane sabantwana bami. Kwathi ngicabanga ukuba ngiqonde lokho kwaba luhlupho ebuhlunami. Ngaze ngangena endlini engcwele kaNkulunkulu, ngaqaphelisisa ukugcina kwami. Amen. Verse look if I had said I will speak thus, now 17. Until I went into the sanctuary of God, then I discerned their end. It's very important. Now, umbhalo wethu walelihubo umuntu owayephila esimeni esicishe sifane nanamhlanje emina nawe esiphila kusona siyamakhona. Amen. Kuthi ngesinye isikhathi uma ubheka abayenzi bobubi ubabona bephumelela, ucishe ulingeke ufuna ukufana nabo or wenze izinto abazenzayo. Now, let me share the story with you. A couple of years ago, when we started the church here, we had a Sunday school full of the house, and sometimes I will allow them to share their stories. I don't know how that day was feeling, but I do remember one of the young guys shared a story. Amen. So as I taught this guy, he listened to me, but yeah, he have seen contrary. The opposite. As young as he was. And he even told me a very sensitive story. What he at some point Amen. So this young man, ukhuluma njengomuntu oyithandayo lento ayibona futhi iphumelelisi ukuthi umalume futhi waphumelela ngoba bebetshontshiwe amaphoyisa engababubheka dubuleni futhi beqhufile. So this is a story young man sharing. So emncane bakhe nokungazi kwakhe wayebona kahle kamhlophe ukuthi na yonke lento amtshela yona ibalekile futhi ifanele ngiyazi, so that maybe lo mqondo wabo kuna abantu abayenza ngaba baphumeleli isizulu kasibe mina ngikhuluma ngokwenza kahle, ngifundisa ngokwenza kahle, but yena akaboni ukwenza kahle uyaphumelelisa because uke wabona umuntu oyenza kabi ephumelela. Amen. So I do believe when you go and listen to stories like Tinala and Fudisilugesa, sineqembu elidumile
lapha kaBesta. Kodwa kuthiwa yini? iWest. So when you follow and ulandela umlando or uma uke wahlala endaweni ezifana nekaBesta ngoMount, you will understand why this guy behaved like that as young as they are. It's because bakhule bebona lento yenziwa abangaphambi kwabo, and they think lento iyaphumelelisa. Some of them. And we've got young people today in South Africa abakhula bebona izinto ezingalungile, and into eyingozi ngalezinto ezingalungile, abanikazi bazo babukeka bephumelele. Abanikazi bazo bana konke abakudingayo okanye nathi esikhalelayo. And emncanini iyouth yethu eSouth Africa ibona ukuna lezi zinto izona zinto eziright abafanele babe nazo. Now umbhali wethu mawulalela kahle uthi truly God is good to Israel, to those who are pure in heart. But you must also understand, le verse enqale ngalo, le verse engcine ngalo, uqala ngeconclusion. Why so? Uthi ukusho lokho ngoba esembonile uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu muhle kulaba abamlangazela ngokweqiniso, abanenhliziyo ezimnene ezilungileyo. Ngoba ngibonile, in fact ube sethi ngacishe ngadideka ngathatha unyathelo olurong ngenxa yokubona abambi. You must be careful nosamncane ukuthi na ubukela kubani, and you must be careful ukuthi ungadidwa ubucwebecwebe balabantu abaphila kulelizwe. Abantu abasha esikhathi esiningi thina njengoba umfundisi eke washo sididwe abantu esathi basikhula sababuka sayitshela ukuthi lento iyimpumelelo. I'm glad ukuthi namhlanje singasho ukuthi uNkulunkulu muhle ngoba wasindisa kulokuphi esasicabanga ukuthi kuhle futhi kuyaphumelelisa. Uthi now, my star had nearly slipped, for I was envious of the arrogance when I saw the prosperity of the wicked. Take, for instance, the so-called hip-hop artists, because that's where you relate. Amen? Amen. They are arrogant in stage. When they see Amatulaba and Tlamba, Bambuga are in charge, they're in control, and most of us are tired. Amen? Umani lo lento bazile dumile hip hop ethandwayo letho. Ukhadi B. Uma ese stage nehlazo alenza stage enkulu. Amen. Sibuka mawusamncane uyamthanda ufisa sengathi nawe ngabe unjengaye. Uhalela sengathi but you don't understand. Lento mfundisi ikhumbuza uIsrael. Lithi iBhayibheli ababephila noNkulunkulu. Ngelinye ilanga uma bebheka ezinye izizwe ngendlela ezenza ngayo namakhosi azo beza kuSamuel. Bethi Samuel sicelele ukuthi nathi sifane nezinye izizwe sibe nokho uIsrael wayehalela ukufana nalezi zizwe njengabantu abasha abahalelayo ukufana nalabo celebrity aya eGrubheni. Amen. Amen. Mazalwane, I've been there, I know. I was a big fan of Tupac. Ngigqoka impahla enkulu
Thank God I don't even have pictures for my kids to see such things. Amen. Bazalwane, ngakugqoka impahla zingisinda but ibekezela ngoba ngithanda lento. Ngicabanga ukuthi i-right. But today I will say, thank God. Because when I finally knew the end of Tupac, now I knew that Jesus is better. And I'm glad that we're shown. In this way as well. Not that I'm celebrating to our show, but I'm glad ukushona wakhe ngalendlela washona ngayo. Kwangikhombisa ukuthi abantu abayenza njengaye bagcinaphi, and then amehlo abavuleka. Because nami bazalwane ngangikhalela lempilo le. Ngize ngipractice wonke ama-lyrics amaculo akhe. Ngisho nalale nhlamba. Sometimes you know bazalwane basothanda into too much. Awuboni ngokubani. Ngisho wenza into wrong awufuni see. Amen. And abantu abasha sometimes even when we go wrong, we don't see. Because now sithanda lento esibona. Let's talk as people come wait. You have to be careful. That is why now, as much as you know now, there's something wrong Enzo Cardi B or Nicki Minaj. It's not, bazalwane, awukho right. Ukuthi na umama, ngoba usewumama manje. Ahambe mabhonabhone stage. But for some reason, when we watch abantu abasha, sibona i-right. Amen. Mina bangiyibukela indaba okuthiwa ngiyabona. Ngikhipha amagama abantu uJoba namashumi. Leli khatla leli. Sebhizi nendaba. Amen. Ngimane ngisithele nje kade ngibuka indaba. Ngithi ngekitchen ngwenza itiye ngiyezwa hayi shithi ngiya TV. Yes, who can be? Amen. Angifuni ukusho amagama abantu. Phela wena nizohamba ngisala. So afuna xa nabantu bahlala nabo. Amen. But now bazalwane ngizama ukuthatha iposter yalombhali ewamahubo. Isimo owake wazithola ekusona ukuhalela impilo yasezweni. Josikhuluma nje sizolulela abantu abasha. Sizolixwayisa ukuthi qaphelani ukuthi nihamba nobani njengoba umfundisi eshilo. Qaphelani ukuthi nibuka obani. Qaphelani ukuthi nilalela obani futhi bathini. Because it will affect you. Abafundisi kudala bevangeli lakudala singathi ukuthi kumele eshula sesizama ukusho nje abashumeli bangaleso isikhathi. Babejwayele ukuthi ubhodla okudlile. Amen. So umbhali wethu uthi wayehalela lempilo yabo. Amen bazalwane. Wayehalela lempilo. For they have no plans until death. Their bodies are fed and sleep. They are not in trouble as others are. Amen. Labahlobo bethu basezweni lithi abanazo futhi inkinga njengathi. Bazalwane. Amen. Baxoxa ngabo. Axoxa inkinga. Ama-social ama-panda mayibhala ngabo umfundisi. They can only count how much they have. Kuthiwa usenza imali engaka. Kuthiwa he was the first inkampani thize imenzele imoto engukuthi. Uyena oqala uzoyigilela. No, you don't talk about problems. These people don't have problems. At least that's the picture that we make to believe. I don't know if there's another picture that we don't see. Amen.
When they show it on TV, but driver, let's say moto, ezizikhalelayo oLimbogini. Amen. Amen. This wafika nazo imoto azafika ngekhulu. Amen. So you see, izinto lezo sabantu abasha esizithandayo. But wait until wazi isiphetho sakho. Then uzocabanga different. Yeah. Wait until wazi isiphetho. Let me tell you, share with you when I grew up. There was a big guy, a rapper called B.I.G. Notorious. Umhlaba ewuphethe ngezandla. Popular. He died, was shot. Tupac followed. Michael Jackson followed. Glory Nassans, but he died. He said, who else? Josh Michael. Witnessed him killed by drugs. But if you ever wait until uzwile, then you will know that you have never ever seen it before. Why popular? Your kingdom was at least that's the picture we have about week. Until we know what he drugs and what drugs out there. Many, even in South Africa, we have Brenda Fassie. If you think we are popular in South Africa, Nasty C. No, my brother, Nasty C is nothing to compare to what Brenda was. I'm telling you. He died. She was confused. Washada, wapelumshado, lesbian, lesbian, drugs, so those are the challenges that you must know. Ungahaleli izinto zalelizwe zikuxwayisa usawumuntu omusha. Amen. iBhayibheli umbhalo lezi zinto bazalwane asiqali ngathi namhlanje futhi zasingaqali sasingagcini ngophela zazikhona even before them. Umbhali lo how old were 1,000 years ago? Yeah, more than 1,000 years ago. Amen. So already we sense that the environment lewa esho umbhali omshumayeli athi ayikho into entsha emvulisa kuma phezulu yaphala. So abantu basha ningamangazwa izinto bese nitatazela emva kwalezi zinto lize nilahle impilo zenu. Only later then you realize that it was useless, it was for nothing. Amen. Amen. Usocula in my time. Usamncane. Usoqeda impilo yakho usamncane. Uthi therefore pride is their necklace. Baphakeme abathintwa. Amen. You pay money ubabona. They are very important people in this world. But wait until you know it's better son. Let me tell you about HIV. I will never forget this. When I grew up, I was in the of West. Ngisakhula emakhaya. Abana lo sisomuhle sasabancane wala usisabadala. Zonke ingazi amantombazana sifisa ufana naye. She was so beautiful. Yellow ball. And we were staying in a very rural area. So yena wayehlala emadolobheni efika nje ngokuvakasha. Beautiful. And now lento ye-80 sayintsha singalayo lento engculazi waphathwa ingculazi.
and ungakangana amaphilisi la sezingeni ayenza ukuthi singakaboni ukuthi siyafana nje asazuka nokukhuluma ngalo zoyikhathi athi bayiphethe ingculazi ngaphela ubonakala ukuthi hayi so sambona igula from uma like every girl scream in the village wonke untombazane efuna ukufana naye then mayese egula akekho efuna ukufana naye. It was for the first time bazwana ngibona umuntu azaca aphele wabona umuntu ubona ithambo lokuthi lingakanani kahle. Seriously. And staying in the rural area. In clinic ilebude fale athole ngebhala. Can you imagine the queen? Ekade ihlonishwa isithola ngebhala. Wait until ubona isiphetho sakhe. And that thing yangihlala. See umuntu ukuthi hey, kanti impilo nje falling from grace, if I may say. So I'm not going to preach to you young people, but I'm going to warn you about a situation yalelezo ejwayele ukumisleader. Amen. Everybody can have money, but money cannot buy everything. I don't know if you get it. It is very, very possible to be the man. It's easy for the man. But a man cannot buy everything. Amen. So as much as we work hard, but let us do not forget to worship the Lord Jesus. Ukuthi asigcine ebungcweleni bakhe. Umusa wakhe ube phezu kwethu. Siqaphele ukuthi yini esihalelayo. Singahaleli izinto ezokulethela ibhubhe. Sabantu abasha. Let us follow our Lord Jesus Christ. Omqali nomphilisi wokhona kwethu. Amen. Violence covered them as a garment. Their eyes swell out through fatness. Their hearts overflow with oil. They scoff and they speak with liars. Lofty, treating oppression. They set their mouth against the heavens. Amen. I know someone who said to me, this is a very rich man. One of the shareholders there over FM is one of my client. He doesn't believe in Jesus. He said to me, hey, what this? I'm going to use you pay. But let you call him and I have a cool. You know, most people, I always say this, most people, I'm trying to Pastor Zize also emphasize that. Abantu abaningi bacabanga ukuthi sikholwa ngoba nangu sifuna impumelelo yezinto eziphathekayo. I've said it earlier. It's all about to discipline ourselves, our lives in Jesus Christ. Yeah. For the reward is much better and bigger than just to have money. Because imali bazalwane ungaba nayo ibeningi makusisi. Yabona kanti ufundisa esho la. Yabona nje usho ungawina ilotho namhlanje uzoguga guarantee. Ngeke ukwenze ugcina omncane. Futhi ngeke ukuvimbe basufake ufa. Yeah. You might want to help you. But uJesu Kristu, the only hope we have. uJesu Kristu, the only way, as I said earlier, if we are to survive as young people, masihlale kuJesu. Amen. Amen. Masibheke kuJesu. Masithembele kuJesu. Masikholwe yiyo lento ukuthi na
uJesu yena yedwa uyithemba. Amen. uJesu yena yedwa ongumdali wezulu nomhlaba. Akefaniswa nalutho. There is no one like him. Owathi even though he was famous, akekho umuntu okwaba famous njengaye. Akekho umuntu owaduma njengaye. Akekho. Even nalabo futhi bathumile, not like Jesus. Amen. Jesus edumile enjalo. Lithi iBhayibheli wazithoba kwaze kwaba sekufeni. Wathi eyindoda kaNkulunkulu wangayibona kuyinto empakamo leyo, kepha waphilisa kwisisebenzi waze wafa ukufa kwesiphambano. Lesiphambano owachitha ngalegazi ukuthi wonke umuntu asindiswe. But ngiyamthanda umbhalo wamaHebheru chapter 12 verse 2. Othi owathi ngenxa yentokozo engale. Amen. Amen. Kodwa waya esiphambanweni wadela ihlazo. Amen. So meaning ngamanye amazwi, the fame and the power that Jesus had akumenzanga ukuthi akhohlwe intokozo ayibekele ebalekile ukudlula lokubuchwebechwebe. Lithi iBhayibheli noma ngabe eselingwa. Amen. Amen. Okunye ukulima owabhekana nakho lapha kuMathewu chapter 4. Lithi iBhayibheli uSathane wamkhombisa ubuchwebechwebe balelizwe. Wathi uyabona konke lokho okwami ngakwenza kube ngokwakho uma kuphela ungangikhothameli. But Jesus was not tempted. Akakhalelanga ngisho ukukhalela. He refused. Sometimes umhlaba unjalo. Umhlaba uvezela ingane yentombazana eDubai. Bazwe laba badukile kuthola bayePerussia. Because bavezelwa izinto bazikhalela. Oh yabona eRussia yaphila. Badlala isigibeni, sibadayisa, sibatraffic. Amen. So you must be careful. If you want an example, if you want a hero, then Jesus is a perfect hero. But you will never know, of course, what he is a hero unless you study about him. Unless you seek him as of this kind of issue. Amen. Amen. Do not visit the church. Be a regular in the church. Then you will know Jesus. Uthi umbhali Charles Spurgeon, do not go to the beautiful church with a great building, with a lovely music, but go to a church that preach the gospel of our Lord Jesus and go there often. Charles Spurgeon. Charles Spurgeon understood perhaps wabona abantu, just like we see namhlanje, people who will go to the churches, beautiful churches. Amen. But they don't go there because the gospel is being preached. But they go there because bathanda isimo abasibonile abantu. But yet Jesus is not preached in those churches. Now Charles Spurgeon says, do not go to the big church, a beautiful church, but go to the church that preaches the gospel of our Lord Jesus Christ. And we are child. So, familiarize yourself with the church. Zijwayeze uyenkozweni.
Surprise yourself. Amen. Ungacabangi umngane wakho. Wayazi nani abantu bebeach. Ungacabangi beach yakho. Ungacabangi, just think about you and you. Look yourself in the mirror and say, church, here I come. And you come to church and you sit there, you listen, and you take notes, and you study. Go to Jesus Christ. And you learn. For yourself. Don't do it for Abba and Baba. You see, sengizoyivala bazalwane. Ngoba ngisafuna sisivala nje, sisazogida nje phela manje. You see, one thing I want to tell you. Yabona nje wanisangana. Nisajukela nje. Mawuvuka, ucabanga umuntu ucabanga usiyanda ngiyacabangana, ufuna abana ngisho kuthiwa washizinja, uziwasha round ujaha ukuba usiyanda. Angithi manje njengoba umfundisi wayesho, awuna ama responsibility angako. Yonke into is about you and your friends. But there will come a time when they are not there because nizokhula bayahlala nendawo. There will come a time lo athola into elizomthatha limise Joburg. Wena awunanto. Sekuhlukene la. Sefanele manje wena uphanda abasekho. Right? So start now. Find your direction. Learn to live your life without my friends, but with Jesus. Because there will come a time where there will be no friends. No, but when days are dark, friends are few. But right now to you, no, days are not dark. The sun is bright. The sun is bright. But kathethi umfundisi funani uJehova ngenzuzo zomhlabeni. So that by that time you have trained yourself uba nobudlelwano noNkulunkulu. Not because kushuma wakho, not because ubona amajita ayile, because of course I know even nokuza today some of you have to consult. But today I have am I right? I know better socialization and find out there. Amen. They consult for this boys is so good. But say, the cause and try to say. And then after the cause they disappear, all of them. Amen. But just take it to yourself to say, okay, man, see, man, I so. Guess what is out time so 3-4 Sundays that we are used to it. Amen. Influence because to say, ubudlelwane bukaJesu Kristu buhle futhi kuyaphilisa uma kuyisinqumo ozosithatha wena, not uhlohlwa abantu abangani. Because you see, influence are ubungani hambe phela. You know, I've got 2 boys. I learned a lot from them. You know, mawubaba ufunda ezinye njengale. And these guys, they change, or at least not this one, that one. They always have new friends. I didn't know hey, please let me group, let me house let me something you see their friends, they change friends. So that teaches me what? They are not reliable. They cannot be trusted in one another. I'll say you see. Because impilo yabo isaphila ngale influence abakani. But you must be careful. You must learn now. Guys, umfundisi washo earlier again ukuthi now influence yabangani is very effective. But thina kudala, I remember sasiba responsible sibancane. Nina manje ngiyibona ilapha phela kamnandi bawuthi uyathetha umama baba protect. Hey ngeke awubayeke baphulala. Because now kunamalungelo ingane siphile kahle. It's okay, we love that.
But also, you must learn responsibilities to follow Jesus without ukuthi nizenlandele. Azo nje uma wakho nje, hayi no ngisake esontweni. Uhamba nobandolo ngihamba ngedwa. Don't wait until my friends athi. Then kuyiba uqala uyenza into. Be independent in mind. Amen. I always say this for this meet now. You know one thing I've noticed about Abelungu, the culture Abelungu. But ingane zabelungu bazifundisa ukuthi ziyimele. Yes. Thina sifundiswa ukuthi sirela kubazana. Ozindoda endala. Indoda endala. Uhlangane nayo. It's hard for trade. Ngifuna ukuphila ngendlela obaba bethu bekade bephila ngayo. Kanti wawungakhuliswa ukuthi you must find yourself ukuthi wena ufuna ukuphila kanjani. Amen. What about you? Amen. That is why we don't have a vision for the future. Yes. We always look back. First, assistant the plan, let's look at these things and move forward. None of it, I want to something we can do this is it. It's probably public. I see it in a but have in mind that create. Because when you create something, you also create it for each generation as I. But you have to start now. By shifting the picture in your mind. Do not look at the picture of this world. But I always say the best picture is this. One man who, let me share this in closing. What I find striking about Jesus. uJesu ngesikhathi sakhe mayifika ufika abantu bakholelwa entweni ezithize abantu bahamba ngendlela ezithize but uJesu take it upon himself to change the narrative. AmaJuda ayengahlangani nabezizwe. AmaJuda ayazi ukuthi bona babalulekile. AmaJuda ayazi ukuthi bona bakhethiwe. That's the picture that was painted before their eyes by their fathers. But uJesu mayifika, he changed all that. But bheka thina senzalo kaAbraham because AmaJuda ayefana nathi awutonga, they always look back, they always refer back. But uJesu uthi listen, ubaba wenu Abraham walibona lelisuku wathokoza. Jesus he said Abraham saw the future. I know you always look back, but if you think you are like Abraham, you are wrong. Abraham did not look back, but Abraham wabolela izinto phambili. And I want to say to you, one of the things abantu abasha nezwe abangazibukeli phambili yizulu nokuvuka kwabafileyo. Abantu they don't think it's very important because abantu they happy for yesterday and now, but now just beginning kusasa ukuthi kuzoyenzakalani angekho interested. Babuka lezi ithombe nje ezingaphambi kwabo. And they dance. Nicki Minaj. One of the days I was in the report, Pastor Lugisa, passing in the nightclub in the morning, yes, calling. There is this station hotel nightclub every morning. So when you don't ehleli eminyango nightclub ayinamali nje yokugoduka ekhaya iphuma phakathi nightclub ehleli eminyango nightclub ayinamali ayinalokuthi idakiwe ngiyabinga manje mina ngizakukholwa ngiyaphatheka kabi lokhu lo uqoze kanje yini manje umuza kuyivuzela umuntu nje imali yakhe bangathi ukuthi awuhluthe nhlalo nje yegazi hawu uhlalo igazi bekwezenja uzofika kanjani la bese nightclub ekhohliwe ukuthi there is too much. Khali ngoma edanza lapha efike unamaleta kusafana la. Alawo
So, you must be careful. Don't be a fool when you think you are clever. Because I think most of the time in life, you became a fool when you think you are clever. You must be careful. And I'm sure your experience, you are just maybe sometimes you ignore. Even here, you know what things is in the life. But abasita abakade beyitshela ukuthi bangcono abanye babo siyabawona babagcwele lapha abanye sibafica emthembeni abanye bahlala etown abanye bakhona la around. Amen. Babona utshani nje la babona ukuphila manje mfundisi manje uthi ushasha kancane futhi into encane. Amen. Mfundisi sakwazi ukuyibundela utshani bakho. Mfundisi wamazi. But zololoko kade ebaba eyibona right. And you gotta be careful, guys. Amen. Amen. Gotta be careful. But hands abafundisi bakhulumile. Jesus is the only hope. Jesus is the only hope. It's not. If we are to change our lives, if sinokuthuba elincane lokuguqula impilo zethu, then Jesus is that chance. Amen. Am I right, sir? Yes. Jesus is the only hope. Jesus is the only chance. So asingaqini ukubona ke namhlanje. Namhlanje, well done. You spend the night with us. But we want to tell you more. We want to live with you more. We want to see some of you they cool. Amen. I want to live clean. I want to kumhlunga abantu bahle kanjani manje. Kumhlunga abantu umuntu nendeni yabona usamona uzosethi hey baba kahle alaza wona. Hayi mina ngiphathise lapha sambane bengela. Awusafuna ukuthi uba. Amen. So I want you to grow like this. Right? Until, well, you see, this is mfowethu. I'm sure belingana. Belingana Bible college. But my point I'm trying to make for this is that emncane bakhe akaze akubone ku-wrong ukuya esontweni. Amen. Pastor Lungisa just shared with us, he received uJesu number 14. Akaze akubone ukuyinyoni. Here he is today. He's still living the life. Right? Still living the life. If it wasn't for Jesus, maybe where he was today. Maybe masiluka ngoJesu alimazi aliboni kahle. But it's a good example. These brothers. Asisho ba perfect, but sithi balandela uJesu. Usho njalo umpostoli uPaul kwincwadi yaseKorinte chapter 11 verse 1. Uthi kanjalo ke bazalwane lingisani mina njengoba nami ngilingisa kuJesu Kristu. Inhloso yethu ukuthi silandele uJesu Kristu. So join us, my brothers. Asingahaleli izinto zaleliso. But masibheke uJesu Kristu. Wadela intokozo yalelizwe. Wancamela ukuhlupheka okwesikhashana ukuze athole intokozo yaphakade. Usho njalo uJohn Calvin. Uthi Jesus chose the pain for a short time so that he may have joy of a lifetime. Ungamoshi impilo yakho manje kuphele ngayo. Silo sithi hey ngiyamazi yabona lokufana lo lokufana right. Sisho umuntu usalo umfundisi usalo 22. Sesithi waye
hayi bo yabona mfana ewerayithi kabi erayithi ahlala lapha phezulu esitolo sithemba kubo lapho sana basela 23 so ningabi nje asumele phasa lokho hayi asiqinisele nje manje ukuze Hayi kusile.